Mawukuthi uyaqala ungena kule channel siyacela uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona wonke ama-video esiwafaka kule channel izindaba zikabhoqo. Asikubingelele sikwamukele namhlanje nalo daba esikuphathele lona. Namhlanje basazi ukuthi-ke bekune-march enokuthula ejozini. UNgizwe Mchunu ubesethwele inkulumo ngaphambi kwey'nkumbi zabantu ekade ithamele le march. Basazi ukuthi-ke kulezi iy'nsuku i-march esematheni le march yokuthi-ke abokufika banganazi iy'ncwadi zokuba kulele South Africa abahambe bephindele kwela kubo. UNgizwe Mchunu uthe ngokuthula noxolo singakwazi ukuthi iNingizimu Afrika sibambisane ngaphandle kosopolitiki. Nansi ividiyo na kanjani-ke umongameli uMabhinca e-addressa bonke labantu akade be-attendele march. Ungashiya ukuphela kwakho i-comment section #uphinde futhi-ke usubscribe lapho siyabonga kakhulu. Nansi ividiyo zezwela. Awunando lo doti eke wamasho ngamazwe ekalala sikhilela izwe lethu. Sikwazi ukuyenza sisodwa singama-South Africans sibambisene labasibambisene kanjena engeke singena budget singena hulumeni ngokusebenzisa i-peace. Ngoba ngiyacela ngazakwethu angabe khona umuntu ovandalizayo. Asukumile abathongo babamkhulu bethu. Basukumile emliba esafinyayo yezulu nomhlaba yokhokho bethu ukuba ibe kanye nathi ngoxolo ngokuthula sizokwazi ukubambisana South Africa yonke singaxushwe napolitiki. Ipolitiki ibulelise phakathi kumnandi kanjani masihlangene kanje. Noma ngabe uyazazi uyiliphi iqembu lepolitiki kodwa masihlangene kanjena ngoba umshosodwa iskipha fanele umshayisombe bakwethu.